Nginibingelele bafethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Uma uqala ukuba nathi, cela uzungakhohlwa ukucindile i-subscribe button kanye ne-bell notification. Namhlanje sifuye iy'ndaba ezibuhlungu zokudlula emhlabeni kukaBlesser wakwaNtuli, obasezakhele igama kakhulu endimeni yakaqede Sizungu, owusomabhizinisi owebuye abe umhleli wemicimbi, abe u-MC, abuye asebenzisana nama-artist amaningi ehlukahlukene azinze eThekwini kakhulukazi. Ubebuye abe yilungu eliqavile noma elihamba phambili ekuhlelweni kwezinto zeqembu elisanda ukuvuka nje i-KZN noma laseNingizimu Afrika i-MK Party. UBlesser kuthiwa udutshulwe endaweni abehlala kuyona noma ingakatholakali imbangela yokuthi kwenzakaleni, kodwa ngazi ukuthi nje uzoqhuma ibhamu emnyango, uma ephumela emnyango esethi uyabuya ubuyele endlini eyobheka ukuthi kwenzakalani, esebuya ukobheka ukuthi kwenzakalani, kwase kuqhunyiswa kuyena. So nokungakaziwa-ke ukuthi imbangela kube yini, ngathi ubese ephangalala khona kanjalo-ke. Amaciko amaningi adlulise amazwi enduduzo ewabhekisa emndenini, ezwakalisa uvo lwawo njengoba ebesebenzisana nama-artist amaningi engakhethi. Hheyi, lokhu-ke kusashiya abantu beshaqekile cause kukhona ne-post awayishiye eyibhalile ngomhlaka 29 kuJanuwari ngo-2024 ebhala ukuthi sometimes kubuye kube nesicefe nje ukuphila. Kepha abaningi-ke baye bangakunaka lokhu ngoba phela ube umuntu nje owamancokodo, obethanda ukuy'bhalela amancokodo. Thina nje akukho okuningi esingakusho, sithi nje emndenini nakuy'hlobo nakubo bonke abantu abaduduzeke, umoya wakhe ungalala ngokuthula umfo kaNtuli, uyidlalile indima yakhe. Siyabonga. Sike sive uvo lwakho ku-comment section, umazi kanjani?